uzovela angabi nothongo ehlenyuka namafana aqome abuye nezifo agaba utshwala aphoza amasevana. Inkosi iyathanda ukunika amadlela ahlaza manje inkinga kalali. Uyakwazi ukulala phakathi kwamadlela ahlaza. Ngawothi ngishoyo inkosi khona abantu abathanda ukubanika imali manje inkinga mayingamnika imali ngekalala sikafelelwa engashintsha ngesitepu engayeka ukufika ngonana afike ngo-11 ngoba akulalele yalala phakathi kwamadlela ulale njengoba usaphakanyiswa ifoni mhlawumbe umuntu ozoba njalo kanti kumele uphathe ifoni kube ngathi uphethe into engekho uphathe i-iPhone manje sivelelwe ngehili nje sasivelele uphele. Haleluya. Njengoba sasangena ukuphuthusa ngihlale phansi. Kufanele bazama. Umbuzo enginawo uNkulunkulu engakuthemba ngamadlela ahlaza. uNkulunkulu angakwazi ukwenza ukuthi ube igosi. Noma masingakwenza igosa wonke amavolontiya ngayintombi zakho. Lalela imali bazalwane kuthiwa ngizokhuluma nabantu abasha. Iproblem engashaya i-1 ukuthi wena usuqala icule lodwa mase uyibona ukuthi mhlambe la esontweni ususiphethe. That is why uyohlala ngilokho lodwa ngoba wena ulala. Yebo mayodwa nje. Usufuna sizwe ngawo. Lalela bazalwane imali ngitshela yalala emadleni ahlaza. Kukhona ababebhima sababekezelela bazobethula. Ngoba sebethula kahle sebethulisa ababhima. Yazi ngebesambiza kulibala yazi ngebesambiza angene kushumana emacingwane yazi ngebesambiza enye into engashaya ibabe enye into engashaya into engashaya i-1 ukuthi uma ungalalile emadleleni ahlaza ugcina uzungene la ngamele ungene khona kuthi umuntu wabo volunteer noma insizwa umuntu wabo useyabuza iprogram kanjani problem usefuna ukukhansela abantu afaka abantu ubone ukuthi lo usadinga umthombo mayingangena eParliamente angeke abantu bafaka ama-CV uyothi ngakufaka lapha leya uJehova uyafuna ukumnika ibhizinisi ile attitude yakho sengaze kuphathisa umphani uhlelo ekhona ubani obona ukuthi akalele yalana emadleni ahlaza ngibona ukuthi bazalwane akulona lonke ithuba elivulekayo kungelapha engikhulume ngensizwa akubona bonke osisi abakufenzayo ekumele usondele eduze kwabo uzoshayela ngosa insizwa nje ihlabelele intombi kuthiwa ngize abantu abasha yabo ngosa intombi ngempela ngaphandle balekela abafana nangaphakathi ube nama-ex awu-4 mpemu echibini laseBethesda ungeke ungasindile hayi mpengeke awazibona ukuthi uyamthinga uMesiya alright akukhethe bazalwane ukuthi isikhathi sami sesiphelile verse number 3 verse number 3 bazalwane bami ngicela ukukhuluma soft ngiqede mase ngihlala phansi uthi uyabuyisa umphefumulo wami ngenxa yegama lakho. Haleluya, haleluya. Kukhona lento ekuthiwa ibody umzimba, mase kuba khona lento ekuthiwa ispirit, mase kuba khona lento eyisoul.
ayikho ke bazalwane ethi mayishayeke empilweni izwele nje ngomphefumulo. Umphefumulo wona osula ngaphezulu kwezinto zonke. Uthi uDavide uJehova ubuyisa umphefumulo wakhe. Okusho ukuthi ngalesikhathi umphefumulo wami ushayeka, ingalesikhathi uJehova ewubuyisa. Uthi ngalesikhathi ngishayeke emphefumulweni ngiyeza ukuthi inkinga ziningi. Kodwa mangibuyela kuyena uvela buyisa umphefumulo wami. According to inkinga sibhekene nazo kumele ngakade sahlala phansi. But glory to Jesus, uvela buyisa umphefumulo wethu. Usethi ke bazalwane, akawubuyisa umphefumulo wethu ngoba sibahle. Kodwa ubuyisela ngenxa yegama lakhe. Okusho ukuthi khona izinto uJehova angazenzi ngenxa yakho, kodwa azenza ngenxa yokuhle ngegama lakhe. Le verse yokugcina engivala ngayo usethi impela obuhle nomusa kuyangilandela. Athi ngiyokuhlala endlini kaJehova athi kuze kube phakade. Ngivala ngaleyo verse ethi ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Angiphinde ngivale ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Bazalwane, ngithele lihubo lebhala umuntu ona 17 years. Usho kanjani umuntu ona 17 years athi ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade? Wayenza icovenant ethi uDavide, oh help me Lord, ethi uDavide sengithatha isinqumo sokuthi ngofela. Yabona manje ngohlala endlini kaJehova kuze kube phakade, uthi come uthi angafika noma yini empilweni yami, uthi kodwa ngisaphumi la ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Uthi mayeqeda ukubhala lelo hubo elinjalo ethi ngiyohlala endlini kaJehova kuze kube phakade, kanti uzoqhubeka nejeni mayikhula iminyaka wavele waqhamuka umkaUriya. Uthi mayeqeda ukuqhamuka umkaUriya kwavele kwaqhamuka uGadi. Wathi weDavide, khetha phakathi kwalezi zinto, ukhetha indlala noma ukhetha ukugula noma ukhetha ukufa. Wayesethi uDavide nganquma ukuthi kule ndla ngiyokuphuma. Wathi kulezi zinto ngikhethisa zona ngikhethe neyodwa. Wathi kodwa ngikhetha ukuthi mangiwa angifele ngiwele ezandleni zakhe ngoba ngithatha isinqumo sokuthi angiphume. Bazalwane, ngathatha nami isinqumo sokuthi ngiyophuma bangihlebayo, kodwa ngifika kusamile endlini kaJehova. Ngiyophuma bona laba bathi ngeke ngiphumelele, kodwa mina ngiyohlala. Yangizwa mayikhona into engiyongena naye ethuneni lento ethi ukholo. Noma ngathi uyinkinga zingakanani kodwa uJehova kayekwa. Amen. Sengiyayeka. Noma ngathiwa mntakamama yenze uyaqhuzuka ushayeka noma ilapho ungamyeki. Ungamyeki uNkulunkulu. Noma ngathiwa emaphutha awenziwa ngabantu uwe osifake emaphutheni fokuyithatha uNkulunkulu akayekho. uNkulunkulu akayekho. Akayekho ngoba abingane sezidla ama-drugs ungamyeki uNkulunkulu. Lithi abafazi baseJerusalem abamangeta yodwa bathi noma bathambe semhlophe bathi wena Jehova uzowakhipha, uzobona Jehova uzowaphakamisa. Lithi iBhayibheli kwabonakala sephuma imsipha, kwabonakala kuvela inyama, bethi asisuki kuwe, siyokwethemba kuyukela, siyokwethemba kwihleka, siyokwethemba kukhanya, siyokwethemba kumnyama, siyokwethemba kuhamba kahle, siyokwethemba kuhambi kahle. Noma singene emanzini amaningi siyothemba igama lakho, noma singene emlilweni siyokwethemba igama lakho. Wafakazi uIsrayeli wathi abanye bathemba amashi, wathi abanye bathemba inqola, wathi kodwa thina abanye bathemba imbamu, abanye bathemba ama-security, abanye bathemba amasango lawakhali alarm, kodwa thina abanye banabathemba abantu babephuma la baye
indlela kwahlokasile